Amen. Amen bazalwane. Ngidumsile igama ngokamamba Sibongo. Ngingumfana kaNkulunkulu. Ngisenzisiwe ngengadi ya Jesu bazalwane. Manje ke thuba lephuwa lona abantwana benkosi. Sikhathi sami sifishane kakhulu. Ngiyaxolisa ke nginemkhuhlane nje ngibambile. Kodwa nje ngiyathemba uNkulunkulu. Lo mholele phakathi kwalenza ubazalwane. Utawutendela umsebenzi etiketi impilo tethu. Inkosi emusa ayisibusise. Uyelo tabanemandla kubamba konke kukhwelela ukuze imessage yakhe bazalwane idiliveke ngendlela. Inkosi emusa ayisibusise. Manje abantwana baNkulunkulu ngisanikatwa lethuba. Moyeni wami nje kuyavuka. uNkulunkulu nje khona into lathi vusako. Sanibonana enkonzweni. Amen emvuselelweni. Amen enkonzweni. Siyabonga bazalwane. Kuvuka nje indaba yokhetha. Ngoba ukuthi sisekhona kulomhlaba emanameni namafisha kakhulu ekuphileni kwethu. Manje sifanele kube sibe sikhethe. Amen mathandekayo. Manje indaba yokhetha ibito umuntu ngemuntu. Sanibonana bazalwane. Kuyenzeka ukuthi umuntu wakhetha kodwa esikhathini lakhethe ngaso sekunezinto letifikile empilweni yakhe takuqula isinqumo sakhe sasekuqaleni. Sanibonana bazalwane. Manje ke uNkulunkulu uyayibuyisa lendaba ngoba ukuthi namhlanje umhlambi wakhe uhlangene ngalendlela asakaphinda umkhumbuze ngoba ukuthi kufanele ekuphileni kube nekhetha. Inkosi emusa isibusise. Siyafunda lifika fishane. Incwadi yaDuteronomy. Siyafunda khona verse 19. Kama lenkosi Jesu Malibongo. Sicela sifundzele bazalwane. Mo suku ngidlula nje. Yesu go siyo kuthula. Deuteronomy 30 verse 19. Ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila ukuba nephile wena nenzalo yakho. Hallelujah. Amen enkonzweni. Nawu Jehova nzamba uyakhuluma. Ngamoya wakho ingcwele phakathi kwalebandla. Inkosi emusa inibusise bazalwane. Uthi Jehova enzambama phakathi kwalendlu. Bakhona bonke abantwana baNkulunkulu. Bakhona
Ameni.